Njengawe akekho ongafaniswa nawe. Thixo wethu ophilayo, sesikhona Nkulunkulu wethu onamandla ebukhoneni bakho. Thixo wethu ophilayo, egameni likaJesu ukuzomamela izwi lakho Nkulunkulu wethu ogcwele, Nkulunkulu wethu ophilayo, thetha ngomkhonzi wakho simamele. Thixo wethu onamandla onke, bakhe bathetha abantu abasinceda, bayathetha abantu kodwa abasincedi. Nkulunkulu wethu onamandla, kodwa xa uthe wathetha wena Baba wethu ongcwele, xa uthe wathetha Nkulunkulu wethu onamandla, i-situation zethu ziye zibuye zingafani nakuqala. Nkulunkulu wethu onamandla, athi ohlabelelayo ukungena kwethu soze kufane nokuphuma kwethu, ngoba umoya kaJehova ukhona kule ndawo. Baba wethu ongcwele, Baba wethu onamandla, sizivulile inhliziyo zethu, sizivulile inhliziyo zethu, sifuna ukutha kwakho, sifuna ukuthetha kwakho. Speak your word, we shall move. Speak your word, we shall do it. Nkulunkulu wethu ongcwele, umgcobe umkhonzi wakho, umfihle ekhasini lakho ngegama likaJesu waseNazaretha. Athethe inhliziyo yakho, athethe ukutho kwakho. Siyabonga Baba, egameni likaJesu. Thank you, Lord. Amen. Hallelujah. Ngicela ukuthatha ithuba ke ngibulise ukukhuluma kwenkosi, ngiqale ngibulise utata tata Nkositile, ndibulise nakumama Nkositile. Amen. Ndiyambulela uThixo ngabo. Amen. Egameni lenkosi. Amen. Ndibulise i-leadership yalapha ebandleni yonke, ndibulise i-elders ebandla, ndibulise ootata noomama, ndibulise i-youth, abantu abatsha, ndibulise ku-Sunday school egameni lenkosi. Amen. Ndibulise kootata abefundisi abasihambele egameni lenkosi, ngibulise zonke ii-visitors ezikhoyo egameni lenkosi Yesu. Amen. Ndingulo sexeliwe ke, ndingumomelezi, ndingwakatata Makhabane. Amen. Lapha ebandleni kwibranch yakuMhlatyane. Amen. Ndikhonza khona ke. Amen. Haleluya. Andizuthatha lithuba elide ke, savele nje siyezweni lenkosi, sogqiba ndihlale phansi. Amen. eh nda nda ndafunda into yoba you are everything that your father is. Amen. Ndafunda into yoba never try to be someone that, never try uba ngumuntu ongenguye. Amen. Hallelujah. Amen. I am what I am, everything that my father is. Amen. Hallelujah. Ndifuna ke siye ezwini lenkosi ke, siqale ngokufunda itheme phambi koba sibonisane. Sidlule kwi-theme, chapter 40 verse number, chapter 40 verse number 30, sidlule kwi-theme, then siye incwadi kaLuka chapter 15, then sithandaze, ndihlale phansi egameni lenkosi. Amen. Cela ke usifundele esiXhoseni Isaiah, siqale ngo-Isaiah chapter 40 verse number 30, sogqiba sihlale phansi, ndihlale phansi. Incwadi ka-Isaya chapter 40 verse number 30. Kanti ke nolutsha luyadinwa lutyhafe, abafana bakhubeke bawe. Verse number 31. Kambe ke bona abakholosa ngoNdikhoyo bosuka bahlaziyeke bomelele, bosuka bantinge baxela ukhozi, noba sebebaleka soze badinwe. Ewe, baya kuhamba bangaze batyhafe. Cela ke usifundele incwadi kaLuka sisi, chapter 15 verse. Siqale verse number 11. Sifundele verse number 11. Incwadi kaLuka chapter 15 verse 11. Isihloko sithi umzekeliso ngomntu noonyana bakhe ababini. Verse number 11. Waqhuba uYesu wathi, umntu othile wayenonyana ababini. Verse number 12. Ya, yathi ke inci kuyise, bawo ndinike isabelo sempahla elilungelo lam. Wababela ke impahla leyo. Verse number 13. Kwathi kungekabi ntsuku zingaphi, inci yathatha konke okwayo, yemka kwelakowayo, yaya ezweni elikude. Yaza yathi khona apho yayichitha impahla yayo ngokungakhathali. Verse number 14. Kwathi yakuba iyichithile yonke, kwabakho indlala enzima kwelo zwe, yaza yaswela nayo. Verse number 15. Ke yona yaya kusebenza komnye kubemi belo zwe, owathi yena wayithumela emasimini akhe ukuba iye kwalusa iihagu. Verse number 16. Ke ibinqwenela ukutya amaxolo awayetyiwa ziihagu ezo, kodwa kwakungekho mntu uyiphayo. Verse number 17. Ke kaloku yakubuyela ezingqondweni yathi, kanene bangakanani na abaqeshwa bakabawo abahlutha sisonka, kanti ndim lo mna ndisifa yindlala. Ndiya kusuka ndiye kubawo ndithi kuye, bawo ndimonile kuThixo nawe ndikonile. Verse number 13, verse number 19. Andisafanelanga nokuba kuthiwe ndingunyana wakho, ndenze ndibe njengomnye wabaqeshwa bakho. Verse number 20. Yesuka ke yaya kuyise. Ke kaloku kwathi isekude le, uyise wayibona, wavelana nayo, wayikhawulela, wayigona, wayanga. Verse number 21. Ke unyana wathi kuye, bawo ndimonile uThixo, nawe ndikonile, andisafanelanga nokuba kuthiwe ndingunyana wakho. Verse number 22. Kodwa uyise wathi kwizicaka zakhe, khawulezisani nize nesona sambatho sihle, nimambathise, nifake umsesane emnweni wakhe nezihlangu ezinyaweni zakhe. Verse number 23. Zeke nize nelaa thole lityetyisiweyo nilixhele, sitye sichwayite. Verse number 24. Kuba lo nyana wam ubefile, wabuya waphila, ubelahlekile, wafunyanwa. Baza ke bona bachwayita. Verse number 25. Ke yona inkulu yayivela emasimini, kwathi yakusondela endlwini, yeva iingoma nokududa. Verse number 26. Yabizela kuye esinye kwizicaka, yasibuza ukuba kwenzeka ntoni na. Isicaka sathi kuyo, umninawe wakho ubuyile, ke uyihlo uxhele elaa thole lityetyisiweyo, kuba ebuye wamziza wamzuza ephilile. Verse number 28. Waqumba, yaqumba inkulu, ayavuma nokungena oku. Waza uyise waphuma wacengana nayo. Verse number 29. Kodwa yona imphendule uyise yathi, khangela, ndikukhonze le minyaka inga Ndikukhonze le minyaka ingakanani, ndingazange ndagqitha namnye umthetho wakho, kanti akuzanga undinike netakane eli ukuze ndichwayite nezam izihlobo. Verse number 30. Kodwa akufika lo nyana wakho, lo wayidlayo wayigqiba impahla yakho namahenyukazi, usuke wamxhelela elaa thole lityetyisiweyo. Verse number 31. Ke uyise wathi kuyo, Nyana wam, wena uhleli unam, zaye zonke izinto zam zezakho. Verse number 32. Kufanelekile ukuba sichwayite sigcobe, kuba umninawa wakho lo ebefile wabuya waphila, ebelahlekile wafunyanwa. Amen. Amen. Hallelujah. Cela sihlaleni phansi. Amen Nkosi. Amen. Siqala kule ndaba kaIsaiah kule inale theme yale conference. Amen. Kuyavela pha ukuthi abantu abasha nabo ukuthi bayadinwa. Amen. Apha endleleni yokukhonza uThixo. Amen. Bayadinwa, bakhathale, nabafana futhi nabo bayakhubeka apha endleleni babuye bawe. Amen. Kodwa ndiyayithanda ke ivesi elandelayo ithi, kodwa ke abamthembayo uThixo. Amen. Hallelujah. And ndifuna ukuthetha ke nto njengabantu abamthembayo, sogqiba ndihlale phantsi egameni lenkosi. Amen. Apha kwincwadi kaLuka sifumana ibali eliqhelekileyo likanyana wolahleko. Kodwa ke phambi koba siye kulo pha kuverse number 11 kule chapter yonke, uzoqaphela into yoba kuthethwa ngokulahleka kwezinto. Amen. Almost yonke le chapter ingokulahleka kwezinto. Into yokuqala elahlekayo kule chapter, kulahleka imvu. Amen. Phambi koba ilahleke nemvu, into eyenzekayo apha, sibona aboni nabaqokelela irhafu kusithiwa babesoloko besiza njalo bezomamela uYesu efundisa. Haleluya. Abaqokelela irhafu naboni babesiza njalo bazomamela imfundiso zikaYesu. Amen. Of which I think is a good thing, but kuvela abantu bekhalaza. Amen. Abafarasi bekhalaza, bekhalazela lento yenziwa nguYesu, ukuthi why uYesu as associator naboni, as associator nabantu abengenzi kakuhle. Amen. Bayakhalaza, bayacomplain. Hallelujah. Ucomplaina nabantu bendawo. Amen. Abafarasi ne nabantu becawe bayacomplain. Amen. Ukuthi uYesu uyenza kanjani into enje, as associate nabantu abawrong. Amen. Now uYesu waendapha ke ngoku esenza umzekelo, esenziwa ile complaint evela naba bantu. Wenza umzekelo wokuqala ngegusha, wathi umuntu uyakwazi ukuthi enegusha ezikhulu okanye ezi-100, amen, alahlekelwe yeyodwa kwezi-100, kushiyeke eziyi-99. Azona zonke eziyi-99 azishiye, akhangele, ithi azishiye in the wilderness, endle. Ezi ziyi-99 uzishiya endle, akhangele yodwa. Amen. Haleluya. Ezi ziyi-99 azilahlekanga, inye elahlekele elahlekileyo, kodwa ezi ziyi-99, into esimxake, zisendle noba zingalahlekanga, zisendle nje, uyashiya. Amen. Akazigadi endle, uyasiya endle, khangele yodwa in the wilderness. Uyasiya zi-99, akhangele yodwa. Amen. Khangele yona ke. Haleluya. Le elahlekile. Azishiye zona. Amen. Wenza umzekelo wenzela ababantu ezama ukucacisela ababantu bacomplainayo. Amen. Hallelujah. Ngesigusha zilahlekile. Uthi ke umalusi wazo wezimvu uyashiya ezi ziyi-99 akhangele lena azule ekhangela. Amen. Akuyifumana avuye. Hallelujah. Azwe ethwele legusha. Amen. Kukhona ezakhe ezibhilonga kuye ezisendle. Hallelujah. Zezakhe. Oh Nkosi yami. Ezisendle zezakhe. Zikhona zihlala kakuhle azilahlekanga zona kodwa uzishiye zodwa endle. Abuye nale inye eyithwele. Which means eziyazi 99 xa izayo xa ezayo yena lo umalusi xa eseza ubona zibona yona esekude engekaveli umalusi waso. Amen. Kuvele zona. Amen. Kuvele yona le ayithweleyo ivele kwezi ziyi-99 zisendle. Mind you ukuthi zona bezihleli kakuhle khange zilahleke. Kodwa yena uyothwala leli leli eyaphuma ecaleni. Yena uyothwala leli eyaphuma endleleni. Andithi xa wolusile uziqokelela endaweni enye, endaweni ofuna zibe kuyo. Usho ukuthi le elahlekile yaphula umthetho. Amen. Kodwa uthatha le yaphula umthetho uyayithwala. Eziwugcinileyo umthetho ushiye nje. Nkosi yami. Ezi azixeleleyo uba hlalana apha zahlala. Uyazishiya endle. Athathe lena athathe lena elahlekile yaphuma endleleni afike ayithwala abuye nayo. Amen. Eze kwezi eziyi-99 eyithwele njengoba zihlele eziyi-99 zimboneza esekude uthe ngekaveli yena kuvele le ingaphezulu simbone ithwele eza nayo. Na ndiyazibuza inoba zicomplaini xa kuthwele lo lo ebelahlekile thina besihleli kakuhle thina besihleli kakuhle sishiyiwe silahliwe nje. Amen. Sawuhamba sonke. Haleluya. Ithi ke avuye bangcwele. Evuyiswa ile yodwa. Akavuyiswa into yoba ezininzi zise safe. Kodwa uvuyiswa ukuthi ebilahlekile ndibuye nayo. Uthi ke uyamema a celebrate. Amen. Haleluya. Athi ke ngokunjalo nasezulwini. Haleluya. Uvuyela umuntu omnye oguqukayo. Haleluya. Bayekwe aba bay 99 bebephila ubungcwele. Amen. Izulu alivuyeli aba baphila ubungcwele behlele enkonzweni. Kodwa livuyela lo bephumile waphinde wabuya. Livuyela ukubuya kwakhe. Akusho ukuthi kubalekile okubalekile kukubuya kobemkile. Amen. Sawuhamba sonke. Siya kumzekeliso wesibili. Umzekeliso wesibili icoin. Amen. Ne coin ke ithi lo mzekeliso of verse 80 we coin uthi umuntu wesifazane kanye umama. Amen. Xa ebene coins waze walahlekelwa yeyodwa. Amen. Yaziyeke ezinye achayele indlu yonke ekhangela ikhona eyi-one elahlekile. Amen. Haleluya. Achayele indlu yonke ekhangela icoin eyi-one. Andizazi ke ngoku atshayelayo ziphi ezinye, kodwa achayele indlu ekhangela le coin eyi-one. Amen. Naye athi akuyibhaqa avuye avuye ameme abangani nabamelwane acelebrate futhi acelebrate ukubuyela ukubhaqa kwakhe le ibilahlekile. Mind you zikhona ebezikhona zingalahlekanga kodwa vile leli lahlekile. Amen. Siyathandaza. Na sibuye ke ngokuthi ithi ke ngokunjalo nasezulwini. Haleluya. Amen. Haleluya. Kuvuyela umona oyi-1 oguqukayo. Amen. Haleluya. Sidlule size lapho besifunda khona sizovala. Lapho besifunda khona sifumana unyana olahleko. Apha kule kwelibali eliqhelekileyo lukanyana olahleko sifumana abantu abathathu. Amen. Sifumana abantu abathathu. Hallelujah. I believe umuntu obalekile ufanele uba ngutata walapha. Amen. Kulandele unyana omdala kugqibele omncinci. Hallelujah. Amen. Now into esiyifumanayo apha sifumana umninawa kamkhuluwa amen konyana balapha sifumana yena efuna yena ukuyozakhela inxibo amen cela ilifa kutatakhe uyozakhela ngaphandle funa ukuzihlalela amen thathe ke yonke into athi kayitsho kutatakhe zii-belongings zakhe aze amnike kutata amkhululele ahambe nazo ayozakhela ngaphandle ayozihlalela thi ibhayibhile ke apho iyachaza uba wayichitha ngendlela engekhoyo yonke la mali amen mind you kukhona unyana apha ekhaya omdala ohleliyo notatakhe amen now i think nabantu belali babebuza kunyana oshekile uhlala kanjani unguwo omdala umnyana lapha omncinci sekwazi ukuzimela yena wena usahleli umdala phansi kotatakho you are more experienced nguwe omdala kunaye fanele ukuthi nguwe obhadlile kunaye kodwa uhleli amen notatakho usancanca amen awukakwazi ukuzimela sibanibani khawufunda ukuzimela amen sibanibani kutheni uzothi udlulwe ngumntwana haleluya sibanibani kutheni uzothi udlulwe ngumntwana umdala uhlelela ntoni notatakho khawuhambe uyokuzimela wahlala lo mfana ekhaya engumkhuluwa xa ethi xa ithi iBhayibhile wafuna isabelo sakhe amen kutatakhe ingomncinci okusho ukuthi isabelo somdala sasisikhulu kunesi salo omncinci amen kodwa leso sabelo sakhe esikhulu wahlala ekhaya amen inguye omdala secondly ehleli nje ekhaya akasebenzisi izinto zakhe sebenzisa izinto zalapha ekhaya kuyabonakala uba umuntu uthi ezasebenzisa into zakhe aphuma apha ekhaya Ubusahlala apha ekhaya usebenzisa izinto zalapha ekhaya. Uyawuthi awudecide ukuphuma anikwe zakhe ashiye zalapha ekhaya. Shukuthi lo mfana omdala usasebenzisa izinto zalapha ekhaya, izinto zikatatakhe. Amen. Na wahlala lo mfana omdala nezinto zakhe nezinto zikatatakhe waphuma omncinci haleluya futhi akabalekanga lo mdala ngoba asiva nto ininzi ngaye waphuma lo wayozimela ngaphandle wafika wahlala wawaste imali yonke kwinto yonke imali wayiwaste edlala ngayo yaphela imali iphela ngaphandle amen haleluya yaphela imali waze wafuna umsebenzi ukuthi aqashwe amen umuntu ongazange wasebenza ngoba kwabo kukhona izicaka zokusebenza. Haleluya. Kwanyanzeleka afumane umsebenzi, wafumana umsebenzi wokondla yakho. Wasebenza esondla yakho. Ithi iBhayibhile wayelamba lo mfo. Amen. Lo mninawo elamba. Amen. Waze warhalela nokutya nezakho. Ngoba ukutya wayelambile. Futhi wayengayiqhelanga lento yokulamba. Amen. Efuna nokutya kwehaka. But wade wabuyela ke ezingqondweni. Wathi ndawusuke ndibuyele kutata. Ndiyocela uxolo. Amen. Ndithi kuwe tata ndone uThixo okanye ndone izulu. Ndaphinda ndona nawe ndiyaxolisa. Usacinga. Amen. Haleluya. Ubuyele ezingqondweni. Amen. Engaphandle ekhaya. Na wabuyela ezingqondweni. Wadecide no man mandibuyele ekhaya. Sengigqibile. Wabuyela ekhaya lo mfo. Amen. Wambona utatakhe sekude seza. Wambona noba ukuthi into ziyathethwa. Lo oza phayana ngunyana wam. Haleluya. Ndiyabazi abantu bale ndawo kodwa lo oza phaya ngunyana wam. Wambona esekude, wamhlangabeza. Esekude wamhlangabeza unyanakhe. Amen. Eqhwalela ebethiwe lizwe. Amen. Haleluya. Ebhityile engasatyi, emdaka engcolile. Wamhlangabeza utatakhe. Haleluya. Wamhlangabeza. Wafuna ingubo yokumembatha. Ithi wayenosizi, he had compassion. Emsizela. Haleluya. Wamphathela ingubo, wafuna ingubo. Wafuna iringi. Amen. Ufunela lo mfana ongenambeko. Ufunela lo mfana orebellious. Oh, amen. Ufunela lo mfana ophuma endleleni. Amen. Ufuna lo mfana osisiyathu osisidenge. Ufunela yena. Hallelujah. Umfunela ingubo, umfunela iringi. Amen. Akwaphela wafuna ukumxhelela. Amen. Ithole elitshekisiwe futhi. Funa ukuxhelela lentwana yonileyo. Amen. Emhlangabeze emlande emngenise ekhaya. Amen. Ukuxhelela yena. Bible wamxhelela ke. Amen. Wabiza bonke aba wa celebrate. Amen. Ku celebrate utatakhe. Amen. Lo bengahlonishwa ngulomntwana wa celebrate, u celebrate ukubuya konyanakhe. Hallelujah. Kwa celebrate kwamnandi. Kodwa kwafika kusa celebrate. Ithi iBhayibhile ngokucelebratewayo unyana walapho omdala wayebhizi esebenza emasimini. Apha ekhaya kuyacelebratewa kumnandi, yena udiniwe usemasimini, usendle, uyedwa. Utata ucelebrate ukubuya kwalobemile. Amen. Kuya celebrate. Wabuza isicaba wathi kwenzeka ntoni kwakho ingxolo. Yingxolo yantoni leyenzeka apha ekhaya? Sathi isicaka utatakho. Amen. Ubize bonke abantu bendawo ukucelebrate ukubuya konyana wakhe omncinci. Wamxhelela nethole elityetyisiwe. Ithi iBhayibhile wayenomsindo. Amen. Wayenomsindo waya kutatakhe. Wathi mna oko ndenza into oyithethayo. Yonke into ondithuma yona ndiyayenza. Apho uthi mandiye khona ndiyaya. Into ondithuma yona ndiyayenza. Yonke into noba intoni. Kuphi apho wake wathi mandiye khona ndaya. Yintoni le wake wathi mandiyenze andayenza. Kodwa mna zange wandenzela into enje. Haleluya. Wena ukhethe ukwenzela lo ohambe wa cela ukusebenzisa igama. Ohambe wathatha imali wayoyitya namahenyukazi. Haleluya. Wandiyeka mna zange wandenzela into enje. Haleluya. Uyacomplain kubuhlungu kuye. Amen. Uthi utatakhe mntanam lo mntwana lona ebelahlekile bendahlukene naye. Amen. Futhi njengoba belahlekile nje kuyi ukubuya kwakhe kuyangivuyisa mna tata wakhe ngoba ngumntwana wami. Amen. Loo nto futhi ayithethi kuba mna ndikuchasile okanye andikufuni. Amen. Ngoba yonke lento uyibona apha eyadini, everything that belongs to me is yours. Wena nyana omdala. Hallelujah. Amen. So ngokubuya kwakhe you are not losing anything. Amen. Mna njengotatakho. Hallelujah. Mna njengotatakho ndisezongabikho kubekho wena kubekho yena. Hallelujah. Amen. Ndisezona ndingabikho kulo mzi ndiwushiye kuwe wena nyana wam. Hallelujah. Kubuhlungu enhliziyweni yakhe ngoba utatakhe umdisappointile ngoba lo mfana kudala ephila impilo engcwele. Amen. Lo mfana lo mncinci udala eguli egila imikhuba apha enkonzweni. Haleluya. Dala egila imikhuba apha enkonzweni. Lo mfana uziphethe kakuhle, uphila impilo engcwele, uyathobekile. Amen. Wenza into enhle phambi koThixo okanye phambi kotatakhe. Amen. Haleluya. Uyamvuyisa, uyamonwabisa utatakhe. Kodwa utatakhe usizela umuntu obelahlekile. Amen. Phambi koba sithandaze, why utatakhe azosizela umuntu obelahlekile amyeke behleli naye endlini? Amen. Kungoba osahlele ekhaya. Amen. Osahlele ekhaya engaphumanga usho ukuthi akakazithembi yena, akazithembanga yena, uthemba utatakhe. Amen. Haleluya. Uyayiqonda into yoba kukhona kolu hambo lokuphuma ekhaya, umfana uyadinga aqhubeke awe. Into ezawunceda kukuba ndihlale ekhaya, kusho umdala. Amen. Ulutsha luyawa phaphandle, ludinwe, lukhathale. Into ezawugcina ngoba ndizithembanga, andinamandla, into ezawundigcina kukuhlala ekhaya. Amen. Noba ndimdala, noba ndinamandla ngokubona kwabantu, noba ndifanelekile ebantwini, haleluya, kodwa into ezawundigcina ngoba ndiqaphele into yoba ulutsha luyawa ngaphandle, luyaqhubeka luwe ngaphandle. Amen. Haleluya. Qaphela into enye, lo mfana omdala uthi, "I cannot afford to live outside there," ngoba ulutsha apha phandle luyawa luqhubeka. Kuyazongcina mandihlale ekhaya. Let me not spend la mandla amancane endinawo ngoba pha phandle ulutsha luyawa luqhubeka. Let me stay in my father's house. Amen. Abantu xa bejongile babona utata strong. Amen. Hallelujah. I mean, babona mna ndi-strong, bacinga uba ndinamandla, kanti ndime ngamandla katata. Amen. Xa bejongile ndifanelekile, naxa ndimile ndiyasuma, bacinga uba ndinamandla, kanti ngamandla katata. Amen. Haleluya. Into endimisile ayingomandla am. Ngamandla katata. Uzongibona namhlanje ndishumayela abantu bencedakala, ucinga ndiyakwazi ukushumayela, ayidini ngamandla katata. Amen. Ndiwathatha phi la mandla? Ngokuhlala ekhaya. Oh Jesus. Afumaneka phi la mandla? Ngokuthi uhlale ekhaya. Ngoba phaphandle ulutsha luyawa luqhubeke. Amen. Hallelujah. Yasithemba lo mfana wathi I am anointed. Ndiyathetha ngezilwimi. Xa ndishumayela have revelations. I can stand on my own. Waqaphela lo mdala nobe mdala, no no no. I cannot afford to go out there. Ngoba phaphandle ulutsha luyawa luqhubeka. Zothi namhlanje kubantu abasha, hlalapha. Amen. Into ezakugcina. Amen. What I like ngokuhlala ekhaya ukuthi lamandla ona lamandla amancinci ona awasebenzisi. You don't spend anything. Awusebenzisi mandla akho. Noba usathane uleqa, usathane oleqa wena uleqa utata. Amadimoni akuleqayo afika kutata, akafiki kuwe. Oh, Nkosi yami. Your enemies are your father's enemies. As long as you are staying, uhleli ungasuki. Xa ndizohlala phansi ndizomemezela kubantu abasha, ndizothi be careful. Phaphandle ulutsha luyadinwa. Ludinwa yintoni? Ngoba kekho amandla katata phaphandle. Amen. Hallelujah. Ndizothi kuni bantu abatsha, hlala napha ningasuki. Hlala napha ningasuki. Amen. Into ezakuphephisa, into ezakuphephisa ngoba uSathane is out there. Ithi iBhayibhile uyaqhuma njengengonyama, uyazula, ukhangela nabani angamqwengayo. Now if you are out there, usengafiki, usengathi ejikeleze afike agile nawe, kodwa ubuhlele ekhaya, you are covered. Before ndihlale phansi, thi iBhayibhile wonke kumenywe ezulwini. Yasikelele verse, incwadi kaYobi chapter 1 verse number 6, bayifuna zawuhlala phansi ngoku. Ithi iBhayibhile kwamenywa, haleluya, oonyana bakaThixo okanye the angels okanye the heavenly court. Ithe iBhayibhile izidwangube zasezulwini zazimenyiwe. Ithi iBhayibhile zimenyiwe, it is they came to present themselves before the Lord. Usho ukuthi ikhona abayise kuThixo. Ithi iBhayibhile noSathane wabakhona ezulwini, wahlala pha. Ithi iBhayibhile xa ifika uSathane bengekathethi izidwangube, wafika uSathane. UThixo akawajonga amadoda asezulwini, akasijonga ingelosi, waqonda kuSathane wathi usuka phi wena, usuka. Wathi uSathane ndisuka ehlabathini, bendijikeleza ndijikeleza ndijonga uba kwenzeka ntoni emhlabeni. Haleluya. Ndijonga uba kwenzeka ntoni emhlabeni. Wabuza uThixo, khangabize gama lam nto uSathane, wabuza uThixo pha emhlabeni, umqaphelele umkhonzi wam ekuthiwa nguYobhi? Haleluya. Umqaphele na? Amen. Wavuma uSathane kalathi yes, wathi ewe ndimqaphele. Haleluya. Sikuthi wayijonga yonke into, ngoba uSathane ujonga yonke into eyenzekayo. Ngoba bantu abatsha, noba senza ntoni phi nini, uSathane uyabona, ujongile uba kwenzeka ntoni. Haleluya. Ndike ndathi nokuWhatsApp wakho une-pin okanye une-security code, kodwa uSathane uyazibona ii-chats zakho, azifihlekalanga kuyo, uyazibona yena. Amen. Ngoba uSathane ujonga yonke into esiyenzayo okanye eyenzekayo emhlabeni. Uthi uyabuza, uyabuza, uyaphendula kuSathane, uthi ewe ndimqaphele. Uthi uThixo xa ethetha ngoYobhi uthi phaa emhlabeni Akekho onjengaye, into ndithobelayo, into ndoyikayo. Amen. Thixo uyamthemba uYobhi kubo bonke abantu abasemhlabeni. Uthi ewe ebe ngizohlala phansi. Uthi ewe ebenothini ebenothini ungakhonzi, ebenothini ungathembeki ku, ebenothini ungakhonzi ngobungcwele uYobhi, ngoba wena Thixo umbiyele. Haleluya. Ngoba wena unguThixo umbiyele. Haleluya. Unyana unyana omdala okanye umkhuluwa ohlele ekhaya uyathenjwa utata futhi uze wambiyela. Haleluya. Abantu abayawusinda kule nto kenzeka apha phandle ngabantu ababiyelweyo. Abantu ababiyelweyo ngabantu abahlele ekhaya. Abantu ababiyelekileyo, abantu abakhavathi. IBhayibhile Jerusalem ijikelezwe zintaba noJehova bajikelezile abantu bakhe. Hallelujah. You are covered as long as you are staying in your father's house. As long as you remain, nababehamba abanye, as long as you remain in your father's house, you are safe, you are covered. Thixo nawe. Hallelujah. Noba sometimes utatakho engazukuhoya wena, ndongezelelo hlale phansi, noba utatakho engazukuhoya wena, haleluya, ehoya abo bamane bephithizela, ahoya abo bephuma bengena, angayi noba wena ungayifumani i-attention yabazali bakho. Amen. Ndifuna uzokuxela le nto, you are more important. Haleluya. Because yena noba ekhangela bo, noba yena ebhizi ngabo, eqokelelana nempilo yabo, kodwa into ayaziyo, ndizula nje ndikhangela laa mzimbi ushiye wodwa, kukhona umntu endimthembayo. Haleluya. Ubumane useshiya iigusha eziyi-99 ekhangele yodwa ehluphayo, sho ukuthi zonke eziyi-99 ushela ngoba zona uyazithemba, zizinzile. Haleluya. Le ephumile ayihoyayo, ayinikeza attention, ayinikeza nemali yokukhwela yona, kungoba iyahlupha. Now don't complain ngoba ungayifumani wena imali yokukhwela. Amen. Haleluya. Don't complain ngoba ungayifumani attention yabazali. Abantu abavamise ukuthola i-attention yabazali ngaba bahlupha, ngaba babhedayo. Ukuba bengakuhoyanga kusho ukuthi abakuthandi, akusho ukuthi uba abakufuni, bathemba wena. Awukwazi ukukhangela ushiye izimvu zodwa in the wilderness. Oh Nkosi yami, awukwazi ushiya izimvu zodwa in the wilderness kanti awuzithembanga. Into ebangela uba zishiye zona zodwa, khangele yodwa, kungoba eziyi-99 uba ndithe mazihlala apha zizohlala apha, futhi ndiyazithemba. Xa ndibuya neyi-one ndizawubuya zisekhona, xa ndibuya ndiyithwele ifumana udumo yona, abazucomplaina ngoba bona ndiyabethemba. Noba bacomplainile for that matter, I'm making them, ndiyabenza, because tomorrow, ngoba yonke lethi lapho uyibonayo yabo asimngenyawo. Before sithandaze, haleluya, ndiyathanda ubana sibe nalo mthandazo entliziyweni yethu. Haleluya, haleluya. Let's have this prayer in our hearts. Haleluya. Ethi, I wanna stay, Lord. Haleluya. Ndifuna ukuhlala apha. Haleluya. Because iyathetha iBhayibhile, ithi lo oyi-one, haleluya, owaphumayo, haleluya, wafika ezweni, haleluya, elikude, wafika wazibhubhisa, haleluya, waspenda, haleluya, izinto azinikwe ngutata wakhe, ithi waspenda foolishly. Haleluya. But I want us to pray, hallelujah, and say, Lord, we will stay. Hallelujah. Sithi